Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kwiKhanyisani TV. Uma usho i-channel ngiyacela usubscribe khona uzothola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Igama lami uMkhulukazi Mulu. Umthetho wami bengeke ngiyenze ividiyo nganzethongo okwamanje ngenxa yokuthi ku-online kukhona i-information eningi ephuma ngesikhathi esisodwa. So kugcina kuba khona i-information overload la khona usuthola uthole lo lwazi nalolwazi ugcina udideka. And into yokugcina engifisa ukuyenza ukuthi udideke kwi-journey yakho, kakhulukazi uma kukhona into oyithole kumina. Engifuna nje ngiqale kukona le simo sabantu abadala. Umuntu amanzi, abantu abadala isikhathi esiningi bajwayele ukuzenzela ngendlela bona babona fanele benze ngayo emzimbeni wakho. Kambi kukhona isikhwama ofake usithole, noma kukhona iy'nhlanhla efake zibhoboke, noma khona ofanele umamukele, noma khona amandla ofanele uwathole. Konke lokho kwenziwa yibona. Nikhumbule mangithi umuntu wamanzi uyazenzela noma bayazenzela, bazokukhombisa umuntu okuyena ophethe iy'mpande ongakusiza ekudleni iy'mpande zabantu abadala. Again, banika ithuba ukuthi bazenzele ngesikhathi bona basifunayo. Ungaxhamazeli, baningi niye nithi mkhulu ngiyaziphupha ngishayela imoto, ngabe imoto iyahamba iyoshayisa noma ihamba iyeweni, noma ngiyiphuka imoto ibe ihamba nje ikwi-direction engayiboni siyaphi. Lokho kusuke kukhombisa ukuthi impilo yakho uziphathele wena ngesandla sakho. Awulawuli abantu abadala, uhamba 2 steps or 10 steps ahead. Uyaxhamazela. Ekulapheni abantu abadala vumela bona bakulawule. Into yokuqala leyo. Patience ibalulekile, isineke, ngoba lo abazokunika kona kungaphezu kwamandla akho. Bayazi bona yini abasakulungiselela yona. Ungalidimandi ithongo, ungarashi, ngoba i-life span yakho awuyazi ngakanani. Ngikhuluma nalaba amanzi ekuthiwa bangayi ephehlweni, laba abakhonjiswayo ukuthi bafuna ukuzenzela, because not all spirits are immatured. Amanye are very matured spirits afuna ukuthi azenzele wona kwinganyawo, especially laba kuthiwa abalozi. Abalozi umnono ohlala emanzini. It's a spirit that's very, very clean. Siyathanda ukuzenzela kwiy'ngane zazo. Sinalo igobongo lalo. Ziyaba impande zibe u-32, zibe u-45, they can even go up to 50. Kulezo mpande zihlukile umuzi nomuzi. Zobahlambulula noma ngithi zobaphakamisa. That's the term abaye bayisimisa abantu. But still bazofuna ukuzenzela phezu kwempilo yakho. Be patient. Iy'ndlebe zakho uma ziluma, kungaba isithunywa, kungaba abalozi, kungaba laba kukhombisa besikhathi khona siyakhuluma nawe. If uma ungakabezwa, linda bona bazenzele. Musa ujaha ukuya emanzini ngoba uzibona usemanzini. Musa ujaha ukuya empophomeni ngoba wonke umuntu ufanele uye empophomeni bengakhulumi nawe. Kule video elandelayo ngifuna ukuchaza ubungozi balamanzi ngiyakubona. Makhosi amakhulu.